Sanibonani, uThulani yeye kwaGumede. Ngithi anginibingelele ohlelweni lwethu lokuqala olubizwa nge-The Week Ahead. Yebo, lolu uhlelo impela la engicabanga ukuthi sizosizakala sonke. Uhlelo lwethu lokuqala nje ngithi angichazi impela ukuthi inhloso yalolu hlelo kuwukuthi sikwazi ukucijana. The Week Ahead okuwuhlelo impela oluzobe lidlala njalo ngamasonto ebusuku. Silungiselela isonto elizobe lizoqala. So, kuhleze kubalulekile ukuthi uma siqale kahle. Yebo. Lapho-ke sizobe sibheka iy'nhlobonhlobo zama-topics. Ngenze nje isibonelo, namhlanje sobe sithinta i-topic engicabanga ukuthi ibaluleke kakhulu. Isihloko sayo sithi, pouring from an empty cup. Yebo, pouring from an empty cup. Ngicabanga ukuthi into esilimaza abantu abaningi lena ukuthi sizithola sekufana sithulule noma sithele sibe singenakho okuthile kuthina. Yebo, iqiniso lithi sisonke sihleze sinakho esinakho. So uma sesithulula sisuke sithulula kulokho esinakho. Kodwa kwezinye iy'khathi kuyaye kwenzeke uy'tshena ukuthi unakho kanti awunakho. Usuthulula wena uqobo. Okuyinto-ke engicabanga ukuthi iyasilimaza thina abaningi. Kuqala nje isonto esoliqala nje kusukela kusasa sekuwumsombuluko. Baningi bazolinyazwa yilento ukuthi bahleze bethulula kulokhu abangenakho. Pouring from an empty cup. Ziningi-ke izinto esizoyibuka-ke nje manje ebusuku ukuthi mhlasimpe iziphi izinto ey'bangela ukuthi umuntu aze athulule kulokhu angenakho. Nakho-ke mhlawumbe ukubhekisisa ukuthi mase sithululile-ke noma njalo sihlezi sithulula, lokho kwenza muphi umehluko kuthina? Ingabe kuyasikhulisa noma kuyasilimaza? Hlala nathi-ke with The Week Ahead etholakala laphana ku-YouTube. uThulani uyeyeye Gumede ngaphansi kweyeye show. Yazi ngiyakhumbula ngelinye ilanga ngisenyuvesi ngifunda, sengizoqeda nje i-degree yami. Inhloso yami bekuwukuthi ngenze i-honors degree emva kwe-degree engase ngiyiqeda. And ngiyakhumbula ngi-conflicted ngoba enhlizweni yami nganginesifiso sokuthi njengoba ekhaya kubheda kanjena, uma ngizoqhubeka ngi-add omunye unyaka ngithi ngiyafunda ekhaya indlala ibe ibambe ngale ndlela eyibambe ngayo, into engizoyimisa kanjani le? Ngiyakhumbula ngiconsulte enye insizwa ongumfundisi wami, uDennis Solomon eMgungundlovu, insizwa ebengaphansi kwebandla layo. Ibona umfana omncane edidekile ukuthi yisiphi isinqumo kufanele senze. Ingabe kubaluleka ukuthi aqhubeke nesikole noma kufanele aqedele i-degree asheshe ayothola umsebenzi ukuze ayosiza kubo? Impendulo lo mfowethu uDennis Solomon anginikeza yona, ngicabanga ukuthi yahlala nami isazohlala nami isikhathi eside mhlasimpe, ngoba mangibuka manje ngicabanga ukuthi sekuphele iminyaka engapheka 12. Kodwa amazwi awasho namanje asasey'ndlebeni zami, okuyinto esimple. Ngiyakhumbula le nsizwa yenza isibonelo, yathi kumina, Gumede, in fact yangibiza ngoThulana because abelungu abayikhonzile ibongo. Yathi insizwa, Thulana, lapho ngangakaze-ke ngigibele ibhanoyi, yasingichazela, yathi Thulana, yazi njalo uma sizogibela amabhanoyi khona into enokwenzeka. Labo abasuke besiza emabhanoyini phakathi bachazela abantu ngama-instructions nangemigomo yokundiza. Khona into abahleze beyisho njalo ukuthi uma undiza
khona izinto eziyayizenzeka kwesinye isikhathi. Khona lapho mhlasimpe ibhanoyi kusuke kwenzeka into ethile bese kwenza ama-oxygen mask ehle. Asuke lengalanga phezulu kokhakhayi bethu kodwa asuke singawaboni. So kuyenzeka-ke ngelinye ilanga nokwesinye isikhathi ukuthi kudingakala ukuthi abagibeli bafake ama-oxygen mask. Wabe sengitshena-ke ukuthi umthetho webhanoyi noma imigomo yasemabhanoyini ukuthi makwenzeka kwehla i-oxygen mask, umthetho uthi qala wena uzisize. Yebo, lokhu ngangikutshelwa umuntu oyi-Christian ongumfundisi owakhuluma into engajwayelekile impela. Wathi umthetho wasebhanoyini uthi ngisho ngathi uhamba nengane noma uhamba nomuntu omdala noma uhamba nesithandwa sakho, makwehla ama-oxygen mask, into ebalulekile kuwukuthi wena uqale wena uzisize. Uma usuzisizile wena usungakwazi-ke ukuthi usize oseceleni kwakho ongakwazi ukuyisiza. Yebo, ngawezwa lamazwi ngaba nokudideka impela. Kodwa ngithi angikusho lokhu mlaleli ukuthi ngokuhamba kwesikhathi nami ngalithola ithuba lokugibela ibhanoyi and ngabona ukuthi njalo mangisebhanoyini impela kuyaqinisekwa ukuthi qala uzisize wena ngaphambi kokuba usize omunye umuntu oseceleni kwakho. Wow. We are conflicted, especially as abazalwane, because we are wired to take whatever that we have and give others. Ngithe masengilenza ucwaningo kulento, kwavela ukuthi uma ungakazisizi wena, lokho kuyakunciphisa amathuba okuthi usize lowo muntu oseceleni kwakho. Okusho ukuthi uma siqale wayisiza wena, uba sethubeni elikhulu lokuthi uyithole ususiza abantu abaningi. But again, we are wired to pour from an empty cup. And as we pour from an empty cup, we give the little that we have. Obengakwazi ukuthi kusisize thina siqhubekele phambili. Uma sesizakele thina besingakwazi ukuthi sisize nabanye. Could it be ukuthi usesimeni okuso njengamanje lapho usuzonda wonke umuntu oke wamsiza ngokuba ubukhathalele ukusiza abanye abantu wazikhohlwa wena? Kungenzeka ukuthi khona abantu basize ngokugcina kwakho obekufanele uyisize wena ngakho ukuze ube namandla ube ne-energy yokuthi ubasize nangakusasa. Wathatha lokho okuncane kwakho wasiza abanye abantu. Namhlanje usuney'nsolo ey'ningi ukuthi you took your last cent and you gave it to them, and today they are thriving without you and they are not even acknowledging ukuthi balabe khona ngenxa yakho. Ngiyakholela ukuthi mhlasimpe kube ubuthi ubasiza kodwa unakho nawe ukuthi uyisize, ubungeke uze ube la ukhona la usuney'nsolo usunokubuka abanye abantu kabi. Pouring from an empty cup. Yebo. Ngiyacabanga impela kusaqala isonto kusasa sizokwazi ukuthi siyibhekisise lento ukuthi singenze njani impela ukuthi sikwazi ukuthi siqale siyisize thina kungesikho ukuthi si-selfish, kodwa ngibe nakho ukuthi lezi ipuni ezimbalwa engiyihlabayo ngizidle angoba mhlasimpe ngi-selfish. Urealize ukuthi umzali oncelisayo kubalulekile ukuthi abe nokudla khona ezoba nobisi. So kwesinye isikhathi umzali umedla usuke engadli ngoba e-selfish kodwa udla ngoba uyazi ukuthi lokhu kudla kudlayo ikona futhi okuzobuye kumsiza ukuthi akwazi ukondla lengane edinga ubisi. Awu madoda, ngicabanga ukuthi kunamandla lokho engikushoyo ngoba kwesinye isikhathi bakhona abantu abanokwenza basenze sifeel guilty as if we are selfish kanti besidinga nathi ukuthi sithi ukuyinaka. Ngiyakhumbula eBhayibhelini ukuthi uJesu ufikele khona ukuthi asize emhlabeni asindise nabantu
kodwa futhi uJesu siyamthola esebese eqhukwini aphinde futhi afune ukuba yedwa. Why uJesu efuna ukuba yedwa? Angazi, angifundanga itheology, kodwa ngiyacabanga ukuthi kukhona lokho kwakwenzeka kuyena uma eseyedwa, ukuthi mhlasimpe amandla akhe ubewathola uma eseyedwa. Nakuba kwezinye iy'khathi iy'xuku zimdingela eduze, kodwa wayebuye ay'balekele ngoba wayazi ukuthi I can never pour from an empty cup. For him to pour, he understood ukuthi he needed to be entabeni la ezokhuleka khona axhumane nezulu. Kungenzeka yini mzalwane wami ukuthi mhlasimpe you are pouring from an empty cup because when you believe ukuthi you are here to save the lost and then you forget to reconnect with the Lord, yena umnini mandla wonke. Kungenzeka ukuthi you are running without stopping to recharge because ubona ungazuthi abantu bayafa without you. Yebo. Elinye lama-terminology engike ngahlangabezana nalo kwi-psychology balibiza nge-pathological accommodation. Yebo, pathological accommodation. Yabona-ke umlaleli ukuthi nami ngempela lana esiNgisi ngiyinto ngempela ongathi ngibuye ngibe mandla kakhulu kuyona. Athi ngiphinde khona uzozwa kahle. Pathological accommodation. Yebo, lana i-pathological accommodation uma uyicubungula ikhuluma kabanzi ngohlobo oluthile lwesimo lapha umuntu ethatha konke okwakhe okuyinzuzo anikele ngakho ukuze asize ukuhlenga ubudlelwane asuke ebona ongazuthi busengcupheni yokulimala. Mhlasimpe kuma-relationships bakhona abantu abatholakala bebambeke ngo-pathological accommodation lapho usuthatha yonke into onayo, uthatha yonke into uzama ukuhlenga i-relationship. Kwesinye isikhathi kuyenzeka futhi nangabangani la uthatha yonke into ngoba usaba ukulahlekelwa yilowo muntu lowo. Uthola ukuthi mhlampe lowo muntu ukuvezela njalo ukuthi akanendaba nawe, kodwa wena ubona ongazuthi uyikho konke kuwe, uyinsika. Lokho-ke kuyakuphoqa-ke manje ukuthi uyithole usuthatha nanoma yini onayo, even emotions, money, whatever it is, just to save them. Oh, sadly, we can even use our bodies at times. Sizame ukuvimba abantu. Pathological accommodation, ngibhalile ngayo ngiyakhumbula encwadini yami engikhiphe ngo-2021. Some women don't live on high heels. Some women don't live on high heels. That's the book engabhala kuyo ngempela ngichaza nangayo i-pathological accommodation. Lapho ngempela siyithola silimala khona. Uthola ukuthi siya-exista but we don't exist because our existence incike ekutheni kukhona abantu esifisa babe nathi, either to affirm us noma nje basenze sifile singabantu. Because of that, we find ourselves pouring from an empty cup. Pouring from an empty cup. Ngiyabona abantu kulezi nsuku sifunda kakhulu emaphepheni nako social media ngabangani nezihlobo kanye nabantu esibukela kubona bethatha impilo zabo. Angeke-ke mlaleli ngizwakale ongazuthi ngikhuluma njengomuntu oneyisombululo kukho konke. Kodwa nginakho ukuyibuza ukuthi kungenzeka yini ukuthi ezinye zey'ngqinamba noma zey'imbangela zalokho okwenzakalayo kubangwa yiyo i-pathological accommodation. Kwesinye isikhathi siphila iy'mpilo zama-celebrity, uthola ukuthi sesigcina siphelela ukuthandwa abalandeli nabalaleli nababukeli bethu. Uthola ukuthi konke esikwenzayo kukuzama ukugculisa bona. Uthola ukuthi thina we are lacking, asinalutho. Pathological accommodation, and it leads to us pouring from an empty cup. Yebo.
sengigoqa. Yazi kwesinye isikhathi nemindeni yethu iyakwazi ukusilimaza, isenze siphore noma sithulule enkomishini engenalutho. Yebo, baningi abantu bephuma emndenini ehlwempu noma ehluphekayo. Uthola ukuthi ungowokuqala ukuphumelela kini. Lapho uba nomndeni wakho eceleni, uphinde ube nomunye umndeni okufanele usize. Esengikubonile ngakubukisisa impela ukuthi kuyahamba ngempela kubuye kuhambe ne-abuse kwesinye isikhathi. Uthola ukuthi konke okwenzayo kufana ongathi ungakwenza zonke iy'ndawo. Ufake osofa abahle kwakho, kube ney'nkulumo ukuthi hawu wafaka osofa abahle kangaka kini kwakho kini bebe bengekho noma behlala emabhentshini. Uthola ukuthi unazo inhloso zokuthi uzosiza kini uma usukwazile ukuyisiza wena. Kungesikho ukuthi uzama ukubakhohlwa noma uzama ukubalahla. Pathological accommodation, it leads to us pouring from an empty cup. Kanti futhi kuyenzeka futhi ukuthi uma usiza kini kakhulu ugcine usuneglect umndeni wakho, nalokho kungakudalela iy'nkinga. Kungesikho ukuthi abantu ohleli nabo noma lo mndeni wakho omncane osuku nawo uyacomplaina, but ngoba kubalulekile nawe ukuthi uzisize ngaphambi kokuba usize abanye abantu. Lokho kuyaye kwenzeka lula ukuthi ukwazi ukusiza abanye abantu. Kwesinye isikhathi nabantu basemphakathini kuyaye kube lula ukuthi bayithole sebeba nembono ukuthi bheka oMkhize noma oGumede noma oZungu bamba ngey'moto ezinhle, kodwa kubo abanakile. Ezinye zezinto ezenza abantu baphore from an empty cup, cause usuyaqala uzincisha injabulo. Ngazi ngisho nabangani abasaba ngisho ukudla ema-restaurant ebeyithenga igrosa kubo, kodwa abe nalokho ukuthi ngingayidla kanjani imali e-restaurant, ekhaya bebe bengadli e-restaurant. Kanti kwesinye isikhathi ukudla kwe-restaurant ikona okuzomsiza ukuthi abe nokuthula emoyeni, abe nejoy, abe nenjabulo ezokwazi ukumenza abe nokuthula, okuyikona kuthula okuzokwazi ukumenza ukuthi abe sesimeni esi-right sokuthi ayokwazi ukusiza ekhaya. Pouring from an empty cup. Kwesinye isikhathi siba ngaphansi kwe-abuse. Lapho abantu uzothola ukuthi abazimisele bona ngempilo yabo. Usabathi ubatholela imisebenzi abafuni ukuyithatha imisebenzi noma abasebenza insuku ezimbalwa ilahleke. Kodwa njalo bazokusendela ama-SMS ukuthi bayashodelwa. Bashodelwa nje njalo ngenyanga uyabathumela ukudla. Pouring from an empty cup. Ukubaluleka ukuthi ube nakho ukuzinaka. Kungesikho ukuthi khona abantu abaneglethayo. Lapha angikhulumi ngabazali, abazali bethu ngisho ney'hlobo zethu kubalulekile ukuthi siyisize. Ningangizwa kabi, angidingi impela nami ngangiphatha kabi ukumiskhothwa. Ngikhuluma ngokuhlukunyezwa. Lapho uthola khona ukuthi akukho okwanele osuke ukwenze. Ungazincisha wena igrosa yakho, uthathe konke onakho uhambe uyosiza ngakho. Baphinde abantu bathi ngisho sesizile kusizana. Ngoba phela buka yena uhlala kephi endaweni, uhlala kuma-suburbs, kodwa kubo usabashiye labo behleli khona. Uthola ukuthi kwesinye isikhathi wena futhi inhloko yalowo muzi lowo abasuke bekhala ngawo ukuthi awusizi ngawo. Uthola ukuthi konke okwenzakalayo kulowo mndeni kusuke kumi ngawe, kodwa futhi abantu bazothola ithuba lokuthi bakugxeke. Ngithi mina qhubeka usize, ngoba lokho kubalulekile kanti futhi kuyisibusiso uNkulunkulu. Kodwa ngicabanga ukuthi iphutha mhlasimpe elikhulu elingenzeka ikona ukuthi uyithole ususiza at the expense of impilo yakho. Yebo, pouring from an empty cup. Usukunake kukhona abantu abazokufonela ubuthaphuthaphu befuna ubaxazululele iy'nkinga. Lena-ke ingihlaba umxhwele ngoba kwesinye isikhathi khona iy'ngcingo kufanele uyizibe. Uyizibe nje impela.
uthi awu Sibonibani lo, ngiyazi ufunani, angimziva. Mhlampe uzumfonele ey'nsukwini ey'ntathu noma ey'mbili kukwena. Ebese umcela-ke ukuthi hawu sorry ngike ngayibona i-call yakho bengibambeke mawala. Ngiyakunothise njalo ukuthi makwenzeke njalo uyaye uthi uma usufona back uthole ukuthi whatever that was troubling abantu bayakwazi ukuthi babuye bakuxazulule ngaphandle kwakho. Sometimes we pour from an empty cup because abantu basenza sibona ungazuthi azikho izinto abangakwazi ukuzenza ngaphandle kwethu. Kwesinye isikhathi kubalekile just switch off your phone and take a deep sleep. Lala, uphumule, recharge. Yes. Thatha i-leave emsebenzini. Uhambe ulwandle uyoyihokhela inhlabathi kumasaje inyawo. Uhambe uye lapho bazokuvocavoca khona wenze massage. Uhambe uye esiqiwini uyophumula. Noma yini ekusebenzelayo, mhlambe ulale khona endlini. Yes, ulale endlini. Ube nokuphumula. Zonke lezi zinto abantu asebekwenze ongazuthi wena uyinsika yakho konke angeke zenzeke ngaphandle kwakho. Awuzame nje ukuthi uthathe i-break. Ngoba kwayona imisebenzi esiyithandayo uNkulunkulu asibusise ngayo. Siyadinga ukuthatha i-break khona nathi sizobona ukuthi kahle kahle asiyona imshini. Singabantu abadinga ukuphumula ba-recharge. Yebo, ngoba futhi kuyabonakala ey'khathi ey'ningi ukuthi uma kwenzeka umuntu edlule emhlabeni, lithi ibhokisi lingakangeni emgodini, inkampani isuke seyazi kahle ngamhlophe ukuthi ubani ezomfaka kuleyo position. Sometimes we pour from an empty cup because we've been deceived to believe ukuthi we are the main thing. I'm not saying doubt yourself. Yes, you are the main thing. Kodwa could it be that we put ourselves in positions where kuba nzima ngale ndlela? Ukuthi we end up not making it, or we end up not taking good care of ourselves because we believe everything revolves around us. Pouring from an empty cup. I hope le ngxoxo esibe nayo kwishow yethu yokuqala i-The Week Ahead izokusiza nawe ngisho usuqala usuku lwakusasa ukuthi nangendlela osebenza ngayo uthi uyikhandla kodwa ube nakho lokho ukuthi ngiyadinga ukuzinakekela. Siyadinga ukuzinakekela. Ukuzinakekela ikona okuzosenza sibe lapho okufanele sibe khona. Ngiyathemba impela uzoyithokozela i-The Week Ahead kusayi-episode yethu yokuqala namhlanje. Ube nathi futhi nangesonto elizayo lapho sobe sesixoxa ngetopic enye futhi ethe ukuhluka. Ngiyathemba impela ukuthi lama-topic azosisiza sikwazi ukubhekana ney'nsuku uNkulunkulu asibeke kuzo kulo mhlaba. Sithi masiqala isonto seliqale ngomdlandla, seliqale ngomfutho. Ngiyabonga uThulani uyeyeye wakwaGumede. Kanti ngiyatholakala nako-Facebook nako-Instagram. Thulani yeyeye Gumede. Ngiyabonga.